This is Ngobo 2010 Shop iChannel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 2, Magesi 3. But how do you feel about the game, Namhlanje? First ngifuna ukusho nje ukuthi mina I'm a Chiefs fan ne. But igame Pirates isold out coach odayisa igame. Starting lineup sakhe sona esidayisa igame kahle kahle kube bedlale ngabadlali sibajwayele mhlawumbe ngabe wenze ngcono. But then uyena odayisa igame singakhala nje bazamile sebezama hayi bafana babashayile ngithi nje komkhaya nxeseni. Yini uyajabula yini? Angijabula nje manje ngiyePitoli manje sengiyowina ke mina. Njengamanje nje 5-0 ngoshaya SuperSport. But omkhaya bengibafuna hlangane nabo la. Ngoba vele nizohlangana next year now. Bengibafuna nje ukuthi mhlawumbe la eKhalingi bingahlanganisa masinya silungisa izinto. Hayi ngiready kule season futhi. Uyavota uphethe unabi la. Ngiphethe unabi. Into esifuna nje iVAR sayifuna iVAR. Yafuneka. Hayi yafuneka iVAR futhi. Nasithemba ukuthi uMagesi uzokuzwa ayibuyise. Kasifakele iVAR futhi ngoba amanye amagame agcine edayiseka ngempela kungafanele bewina abantu begcine bewina ngenxa ukuthi iVAR asinayo. Nazo. Ba officiate akabuhlungu futhi iphuwa ngempela ireferee yethu. Yathi hayi ngiyabona. No, thanks kakhulu mfethu.